ukuba even namanje vele nomcimbi nje ukuthi uzube khona nikubonge lokho. Yabo. Kube ney'ngxabano ey'ningi esingazazi-ke ezabo ngoba ibona abantu abaziyo ukuthi babangani. Futhi njengoba kade besebenza ndawonye nje bayazi ukuthi yini abayibangile kodwa akasikho lapho. Sengisho lokho ukuthi iy'mali kahle kahle beyingavumi ukuyigcwalisa, yabo, beyingavumi. Sesikhuluma nje i-reality lapho, beyingavumi umcimbi uma engekho sikelele cause nje maningi kakhulu amathuba okuthi umcimbi ukuze uhlale ngesikweletu. So ziningi kakhulu izinto bokufayela y'phesha ukuze umcimbi uhlale. Iy'ngqinamba zibe ningi kakhulu, yabo. So igcwalisa ibingekho smooth. Siyazi ukuthi igcwalisa umcimbi ohlelekile mfowethu ngayo yonke indlela, kodwa-ke ngokwama-challenges okusho ukuthi babe ne-deal engabe nomuntu ozodayisa for ukuthi kuyi-profit khona bazokushare ukuze bekhave ama-funds somewhere somehow. So-ke ingakho-ke mhlawumbe umthetho wena uthole ukuthi mhlawumbe ubungakunelisi ngapho otshwaleni, kanti bona mhlawumbe iyona nto abebebheke ngayo ukuthi bebuyise ngabe ngazi imali. Ngoba njengoba benibaningi kanje akulula uthola into engifuna ukutshela yona. Lento yemicimbi kamaskandi, lento yemicimbi kamaskandi kuyiphutho ukuthi iyawadayisa amathikithi. Ungaboni ngoba nakhu abantu bathole begcwele emagrawundini masuyitshethi nonke nisuke nithenga amathikithi. Mancane amathuba ukuthi kube njalo. Uyabona, ukube kuba njalo ngabe imicimbi kamaskandi more successful. Ngaba azikho lezi iy'nkinga eziba khona. So-ke yingakho uthola ukuthi yingakho ngisho ukuthi iy'nkinga zama-funds bezikhona kuleya lokhuza kuleya. Uma uzokukhumbula kahle wena mfowampokoze, mhlawumbe ngizosekela i-statement sami, baye baba ney'nkinga abafowethu zokuthi amanye ama-activations awabanga khona. Eyayizoba nje se-UKZN engikhumbula kahle eyayizoba se-Maritzburg leya i-UKZN yagcina ingabanga abikho, yabona. So-ke beziningi nje izinto ebezi-off ngalo mcimbi. Futhi-ke even nakhona leyo nto nje ayidingi nanokuthi uze mhlambe uzuhlaziye uku-serious. Bheka nje even nelokhuza naseVet yaqhinqa futhi nakhona. Ubheka even i-line-up egcwalisa uyayazi nawe. Kusuke kugijima oCasper Nyovest, kugijima ama-superstar. Sekugijima thina lapha kodwa lesingekho. Kuyakuboshelwa uSomizi laphana ko-MC. Kusakuboshelwe nje. Kodwa kulokhu uma uzonakisisa, uma uzoyibhekisisa kahle i-line-up yakhona ubuyibona nje ibixega kanjani. So-ke yingqe bebengeke beze bekwazi ukuzochazela ngazo. Kodwa noyayithola ekuhambeni kwesikhathi. Ekuhambeni kwesikhathi nayithola. So-ke izinto ey'fana nalezo. So kungenzeka uthole ukuthi bebe ne-deal nomuntu obezodayisa for ukuthi ku-recover amanye ama-funds for ukuthi kupheshwa lapho nalapho ngoba phela nomcimbi wethu uyizindleko, ngeke sikukhohlise lapho uyizindleko. Hayi kabi sibuza la ithi asisebenzi nisavukela iy'ndaba ekuseni, yona yenza njani? Kwi-off khona umubuka khona last year i-line-up last year nayakulo nyaka ibingafani ngempela kula majeni cha umaskandi beyibophele kumaskandi. Yingale ibubona ukuthi ixegile ngoba nonkosazana daughter kafikanga ngicabanga ukuthi ushawa ukuthi beperforma e-F&B lapha ekudlala khona. Ayikho into osuke uyibophela ngomaskandi. Omaskandi babizwa 15,000 20,000 abaduri ngomaskandi. So usuyibophele la. Ayikho into osuke uyibophela. Nanokuthi wethuthukani phela bengenwa abaculo abaziwayo, ingoma ezaziwayo ezimnandi abantu abayithandayo imost yabo. Mfowampokoze ngicela ungilungisa mfowethu, sengigxekeni njalo. Mhlambe angizizwa uma ngikhuluma, sengigxekile. Ikhonto engigxekile. Akwagxeki nje ubusabeka umbono, akwagxeki lutho. Bengithi mhlambe ubeka umbono lento bese ikhuluma nje kuphela. Phela nisheshe ningibuyise bafowethu besiyikhulumela nje namfowethu. Ngakho mina isikhathi esiningi ngingafuni ukuba kwi-panel uma kwathintwa igama lomculo engingamlandeli ngoba basensitive labantu. Basensitive ukunuka basensitive. Abantu bahleze befuna
lwangenasidingo nje kanti bona yini vele umuntu akakelalela mengathanda ukulalela edlule lonto leyo edlule kuyona ngisho ungagxikiwe sekufanele ufake inhlabathi uthi hayi sekugxikiwe cha ukuxoxa nje hlaziwe futhi okunye phela okunye bafowethu balandeli bayakhuzana muzani ukuyithatha lento engazi uthi eyenu naye owner akona umcimbi akona wakhuzana uyi-ambassador ya ngathi makugxeka ukhathi mase kufaka kunyakaza abalandeli bamthandeni akuwona owakhe wamthandeni ukhathi uyi-ambassador khona uyasebenza nje ukhuzani lapha phela lapho so musani ukwenze ngazi ukuthi umcimbi nifuna ukuwuklema ngathi owenu akuwona owenu so musani ukwenza leyo nto leyo nonsense leyo siyayikhulumela nje la ngomcimbi kamageze ya hayi uyingxenye yawo ukhuzana umcimbi uyingxenye yawo ukhuzana umcimbi ya uyingxenye ngokuthi ezinye izinto nje lapha nayikhokhelwa uyena lapha so nje uyingxenye yawo ziphi uyingxenye yawo nestage uqobo ekhokhelwa ezinye izinto ekhokhelwa uyena phela abanye abantu siyawazi ukuthi sixhumane besitshele bebekhuluma ngale ukuthi wenzakaleni yini engehambi kahle yonke into kwahle ndothi yazi siyisa nenkinga wesiqiniseko siyisa nenkinga thina amathikithi thina ebengafuni ukulokhuzana ey'nkingeni besibhekana nazo besiyothi amathikithi ey'tolo lapha la kule ndaba ukuthi mesiyi-group of 20 sambi singeke ngafona mina ngaze ngakhuluma naye uZuma babe ndawonye nje ngakhuluma naye kwasho ukuthi ukhona eduzane wabuza naye baxoxa wasesho ukuthi angazi zokwefonele bani ezama ukuthi sitholile amathikithi wabona ukuthi ayibona noma abe kuthiwa kanjani kodwa bayihlela bonke bayakhathazeka ngathi ukuthi khona ungahambi kahle khona izinto ey'ngalungile basi-attenda futhi wa-right basitshela okungcona siwathenge sithenge lokuzana mese siyabuya kuzosilethela khona umfana usibekezela uzosilethela amanye amathikithi umahamba nomnewethu kanti umsebenzi we-ambassador yini usholo ukuthi wena mnewethu umthande njengoba eyi-ambassador kwakhathi uma kufona umuntu ebuza ukuthi ngise-Cape Town ngayitholaphi impahla zakakhathi umthandeni uma esethi hhayi eStellenbosch kune-branch lapha kwakhathi so ukuthi umthandeni usenolwazi olujule kanti umsebenzi wakho kuba yi-ambassador yini wapha lapha udayisa kumele azi ukuthi atholakalaphi kumele azi umthandeni ukuthi okay uma ukuthi akanayo i-idea kumele azi ukuthi uxhumana yiphi inamba yase-head office for ukuthi uthole i-information yonke yini lekhuze ukhokhile ngalokho no bengiyikhulumela nje kodwa-ke kasikho lapho singangeni deep ayi kodwa ukhuzani ayi kodwa ubabongile kusama abalandeli bakhe hayi babongile futhi uyazi sibone ama-branch ebesodi kanjani koNgcobo e-Eastern Cape bayifake bephethe ngisho amatekisi amangaka bewu-3 hhayi egoli angibabala egoli isekhaya egoli noma bakuthiwa bangaka bakhona isekhaya sekugcekeni lapho kufanele babonge ngampela ngoba bengicabanga nje kulowa mcimbi kubonakele nje ukuthi obvious 80% abalandeli bebe laphana kusuka kungabakhe ubona nangendlela abanyakaza ngayo bekuthiwa uyadlala ngathi-ke ukuhleleka bebehlelekile kona ngifuna uqamba amanga Wogawozi loya mcimbi mkhulu muhle loya mcimbi hawu ukuthi abalandeli abakhuzana abantu bathanda umaskandi basuke bobuka umculo hawu uruba 80% hayi bona impela hayi lapho-ke khona yabona kubonakala uyabona ufikile umthandanezo eperformile nje kahle normal kodwa uma usubuka ama-performance sekudlalwa phakathi ngaphakathi enkundleni bobona ukuthi kuyashiyana ukuthi manje sekungumnini-ke manje umnini wabo-ke manje lodlalayo ngoba nkathi sedlala ukhuza edlala iy'ngoma zakhe ey'ndala zibe yidlala hhayi kodwa bekunyakaza inkundla yonke becula bonke futhi omnewethu hhayi ngiyakuzwa kodwa nje ukhuzane uyingxenye yemcimbi naye ngabala yena nomageza bona abahlobo lowa mcimbi
manini akayona ambassador wengxenye nje yawo manini ake akayona ambassador siqedele bafowethu umhleli ungumunye umhlelo lo womcimbi Mfowethu welokhuza wemphongase ukuba i-ambassador ayikho into e-wrong ngalokho. Nami cruise ngayazi ngo-AKA kodwa kuchaza ukuthi cruise ya-AKA. Yabo. Akuyonto inkinga leyo. U-ambassador into enjalo kusuke kuthengiswa ngegama lakho. Ayikho into e-wrong. Ungakwenzi ngathi icala. Into e-right kabi uba i-ambassador. Akulona nje. madoda nani niyathanda kodwa unoniphikisana ngezinto ey'ngathi isho umcimbi kaGuzani, case close. Kodwa wona ngempela Melusi iwona owakhe impela noma gezi impela wakhe umcimbi uphuza noma gezi lokho nje Uyabona wekhuba uyabona ukube ngesikhathi usho lento sivumile angaba akekho ngisho uma-comment oke walwegxeka. Hayi nalabo abaloku bafuna ukuphikiswana hayi asikhulume into engathi sure asivuleni bafowethu. khulumeni ngokunye manje mana welokhuzana wempungozi. Yabo Mina bethu lento ngizolo ngisho kade ngisho komunye futhi ngiyakhala ngalo mbhemu wakini. Mina mfethu ngilwami ubhemu wakini ngiyamuzwa mina ecula lekuthiwa umkhulekela anoke nimqashe phela. besimqasha phambilini but angithi le ndlela ongenwa ngayo lento ukuthi ingoma yakhe kanjani anginofa labo ngokudlule babekhona sibaqashile kodwa kulokhu esingesikwazi ukubaqasha. Niyenzelani ukopho lezinto ezocindezela ama-artist angaphansi kwenu madoda? Manje nicindezelo njona nithi ababathathephi amamiliyoni manjonjo. Hhayi beze bezobuka umcimbi phela indlela ukuqashwa ngayo kufanele beze bezobuka umcimbi bona ukuthi wenzakalani. Mfethu mana wempungozi ungafika mfethu ungiproduce bese usho into owazi kahle ukuthi njengoba kade ungiproducer ukwazanga ukungenza yona uqonda ukuthini la? Asikhulume nje sibe fair. Uqonda ukuthini la? Uma uthi ufika ungiproduce nje usikweletu odlula ayingenile nje wayekhona kule top 10 sikweletu. But still ama-latest album alabantu kusawa aphuma ngaphansi kwena ngithi. Basangaphansi kwenu ngokumculo okwama-album. Wayequalifyile ngokudlula. Kulokhu akwalifyanga kulokhu phela kusho ukuthi ayenzanga kahle ingoma zakhe za last year. Kodwa ngiyakhala ngomkhulekelo hayi. Phela kulona icala lelo angithi into elifeni ingqumelelo. Umsebenzi mawudinga umuntu onometric bafowethu uthuthukani. Ukuthi siphila sonke yes kunjalo nje mvela sinjalo. Kodwa hayi Wemvelasi msanini ukuba nokopho olubhedayo nabantu abamnyama. Abelungu nampa nje bayakwazi ukuthi bethathe ingane ingafundile bekutshele bethi umuntu ozosebenza la udingeka abe ne-degree ento ethile bese bethatha ingane yabe engenawo ngisho umatric yoba umphathi wakhe. Cana ukudlala ngathi blood is thicker than water baba. Cana ukuganga. Ngeke mina umfowethu ngimsokolise ngento engiyi-owna mina engingakwazi ukuthi noma usuthi uyangibuza ngakuchazela into engakuchazela noma ngithanda ngingachazi lutho wakithi hawu niyadlala. Hayi ngiyakuzwa mfowethu And okukhulu kunakho konke mfethu umuntu ebeproducer wena wafethu belindane oyibuka fema jika eproducer wena nawe kusho ukuthi unesandla ekuthenini umculo wakho ungenzi kahle ngoba nawe wena oproducer udoti nje actually shoot. Manini bafowethu hambani emsebenzini phela nisebenzayo sisale sona nje singasebenzi. Andi azonilandeni kangaka la hambani bafowethu hambani. Asisakwazi nokuxoxa imfihlo zenila.
yebo. wethobza mfethu mina ngiyazi usungizwa kabi. Angiqondi ukuqhatha abantu. Kodwa mfethu nawe lento ibuke fair. I-wrong lento ukuthi ungathi ngenza into sengikhuluma nanomba. Mawenza into ecindezela umfowenu noma abantu hayi bakini. akulula kanjalo Hayi akulula. ngeke madoda. Hayi. Manje Kodwa lithini phela isikhala Angisho sokuthi vele phela kodwa angisho bayabacula ukuthi abancane. angisho mhlambe yena akayithathi ngale ndlela engiyithatha ngayo ngiyithatha ngale ndlela ngoba mina ngikude nabo bona mhlawumbe ba-understand-ana vele yawo ya wempungose Yaba. lithini ithemba futhi nge-album phela nayi iseduze uthembile ubhontshisi. No, ubhontshisi akuyona ingoma yethu esifolose ngayo, ingoma yekwaya le yabafethu. Le kwaya ukhuzana hambe nayo Hayi phasheya. ngikuzela nje Ingoma yekwaya akunankinga. leyana. So lo ingoma Oyikhaya. yekwaya ngicabanga ukuthi bafuna kuyi-remix kube ibe maskandana mhlawumbe izoba khona album angikho sure kodwa nje ingoma yekwaya leyana, so ngicabanga bafuna kuyi-remix ngoba nekwaya lingajabula ukuthi ayisebenzise as epromote ikwaya labo leliyana leli laseClermont. So ngicabanga ukuthi akuyona lokuzana i-album. Into engiyithandile ngayo nje ukhuzana iyodwa ukuthi usilalelile kulokhu sithena kangayivezi ingoma true ukuthi ingoma emeyiveza kuzofanele ifake online straight idlale, kungenzeki lento yenza kushusha umntanami ewudlale bese kuphinde futhi kuphoqa ukuthi siwuthandile fanele kwe-album. So sithena nje kangayidlali straight at all. Lo khana le clip encane abhontshisi beyidlala nje bayazi sazi ukuthi vele ku-TikTok bayithandile abantu le nto behlekisa ngayo, so beyidlalela lokho bengicabanga ngayo ngoba besedlala ngoba ekhomba ukuthi i-album. Bayithandile abantu ku-TikTok. Bayithandile abantu le nto ebelingisa yona leya ngoma nalowa mfana oyikwaya. umana wempungozi Iqopha umlando, iqopha umlando ke manje. no mina ukuthi mina webafethu ekugcineni wena Khuba ngoba ungcono obowakubo impela ukhuzana mnandi ukukhuluma nomuntu wakubo mhlawumbe niyaxhumana ekugcineni ufuna umtshela ukuthi ekugcineni kumele anilalele ngempela ngoba uma enganilaleli uzoya phakathi emgodini hey yabona nje hayi futhi nje lwabhontshisi lalele Wemalusi asisekho isidingo I-album sama-advice lizoshisa kodwa into ngitshela yona. uyabona isidingo sama-advice njengamanje asisekho. kulate Into ebalulekile njengamanje, into ongamkhumbuza yona ukhuzani uma umfonela ngoba wakini, kumele umtshele ukuthi lo nyaka nje u-50 umhla ka-15 uyadecide uphakathi kokufa nokuphila, uyadecide ukuthi ufuna ukuphila noma kulapho. Hhayi-ke Ya lapho kuvelasi khona amazubela engeke ngawenza amancane kodwa nje ingoma ikhona kulokhu izobe ikhona zizoba zikhona nje iy'ngoma ezimnandi. iyathembisa Mhlawumbe uzoyithanda eziwu-4 eziwu-5 kuzoba zikhona zimnandi iy'ngoma. Vele hayi album thina isikhathi sokuyibhonasi bemnandi yonke. Hhayi akwenzeki-ke khona kuyenza kube khona yodwa noma cha i-album kwenzeka ingabi mnandi yonke. Kwenzeka ingabi mnandi i-album egcina uba mnandi yonke inja nogodo. Namanje nje ngisho uyibone uyabona nje ne-performance yayo yayinhle kakhulu kodwa kuyenzeka lezi ezinye mhlawumbe uthole ikhethiwe eziwu-3 emculweni njengokhuzana umthandeni bese uzoba khona ingoma eziwu-3 kuphela ezimnandi ku-album kusuke lehlile izinga vele fanele zibe u-5 or more bese kuba ezinye-ke ingoma ngoba phela vele i-album wesikufihla ukuthi ayibi mnandi yonke. ya kunjalo yaba mnandi yonke album. iyaba mnandi yonke kodwa kujwayelekile Yabona nje Njengolimithi nje yabona nje Limithi nje. imnandi yonke. ubani Yes, kuyenzeka akujwayelekile mfethu akujwayelekile kubacula abawu-10 uyothola ababili noma abathathu abazokwenza njalo akujwayelekile. hayi kona mpela apha nami ngingakuwena umfoka Khuba hayi akwandile ukuthi abacula abawu-10 bekwazi ukwenza i-album ama-album wonke abe mnandi wonke hayi ngabe ubhontshisi lo Lo bhontshisi nobona sowutona kahle lo bhontshisi nozwa nje sesiqhamuka ngawo usuyingoma impela. inguyasuzisa ubhontshisi nubhasobho engasifakeli noma kanjani andosidalela inkinga
ngawudli maniza kohlala nathi yazwani thina hey Uyasuzisa ubhotshisi. asuzisa ubhotshisi kodwa wena Khuba ngijabulela ukuthi uyifanele lensizwa yakini uyitshele nange-keyboard ukuthi hey basobha lapho ku-keyboard basobha mfoka Khuba mfoka bani i-keyboard Nangu kodwa mina nangu i-keyboard uyabuza ukuthi umthandeni wake wanayo ne-album emnandi yonke. hayi bafone egcinile ayimnandi yayimnandi-ke uqinisile amakhotha anqoko le yangodlule le hayi yangodlule hayi mana mina nalethi amagolide mina le album emnandi yonke yes hayi bukhona i-album ekhohlwayo mina ngizibala amagolide naye lena nefolomane yile Yiyona imfolomane yona indaba ephika. hayibo bafethu Isikhova sikazwelonke yithi album yonke lo album le. hayibo wazi khona ingoma le album ngathi i-blowjob yithi album yonke le. I-blowjob. yabo nje kodwa ukhuzani angazi akayiperform ngani le ngoma yakhe how lethi yokuthwala umzimba mhlazi umshaya kumasheshisi yabona le ngoma no le wayiperform yena akayiperform le ngoma eloke dance igogo jive la yazi hayi wayiperform phela kuya ngokuthi wesisikhathi mhlambe lazodlala kuzodlala kanjani yazi into engiyibukile mina ama-keyboard bafethu ukhuzani usuke ufuna ukucula live laphana usuke ucula live bese ingoma idlala ngama-keyboard but khona lezayidlala zize khona ingoma engadlaleki nge-keyboard uyabona nje ile inkalakatha ayidlaleki yilena ethi ilokuzana inja nogodo ayidlaleki ikhona nje ezinye but lezi ezinye ziyavuma ukuthi idlale nge-keyboard kuthiwa ziyicula why engavele why mfethu angasethi kahle vele asethi ulive uma efuna ulive eloke usuyedlala sa-live kahle usuyedlala sa-live ngoba ngalo muntu osemdlala ngemuveli usuyecula khoma angithi ukuze ama-backings asuke ngekho usukucula abalandeli usuke ngekho ama-backings le nto yayi ulive vele iwenza ibe ulive yena ngokwakhe Yini kahle kahle mayisa cha yona isa-live yona umuyibu ngoba usuke ngadlala i-CD lapho kodwa sa-live. mese ecula yena uyidlalile bo uyidlalile futhi bebecula bonke abantu egrawundini uyidlalile impela emva kwejele nje udlale yona impela wona Khuba bakubhoka manje labantu awusaboni kanti hayi uyidlalile bafu uyidlalile ngiyakudifenda manje bakushaya abantu manje uyashawa-ke manje bomanje ukudifenda into zethu ngiyakwazi ukudifenda into e-right uthuthu-kani usekubhonya ngampela-ke manje ukubhonya ngodokane futhi cha noma ngabe bethi uyadlala uyidlalile ngalela ngiyabona emva kwejele udlale yona futhi bayicula bonke abantu bayicule bonke abantu egrawundini mina ngizeyanxa ukuthi abantu bethe ngoma yaziwa kanjani ngomculo kanjeyana futhi yikho ngithi abalandeli abaningi bayakhuzana basuke ngomcimbi Abafowethu ngeke bangayithandi. Hawu ngeke ungathanda i-Song of the Year ndlala ngabo hawu. Ngeke ungathanda. Hawu. Ingoma yanqamula unyaka. La ukuthi abantu le ngoma yayimnandi nje kuphela ukuthi ayikhathalisa nengoma e-wrong ke engaphezulu kakhulu yikho abantu bangaze babona ukuthi bayizonda le ngoma le ngoma yayikhishule nje manje noma yayikhishule nini babezoyithanda abantu futhi beyilalele beyizwe ukuthi ithini party ngoba yayikhishwe maqondana nengoma enkulu kwaube ngathi mhlambe ngoma kwayona yikho abantu abanye bazi wathi bayigxeka kakhulu le ngoma kodwa uqinisile imnandi le ngoma ukunale ngoma lethini le ngoma le yipi yini le ngoma le noma ungavala yayi imnandi yona kunaye le kaJumbu hayi yona le kakhuzani le noma hayi kaJumbu ingoma hayi musuku ushe kakhuzani ingoma phethe kaJumbu ingoma ufishana isiwo nje laphana uyiphikelani manje ingoma kaJumbu leyana ingoma kaJumbu leyana hayi kaJumbu ingoma nesindlela abantu ingoma zabo phela
Uqula Imingena nje top 10 baqula kwedini kaba. Alikhumbula ikhali sacula ngesixhosa. Qula kwedini kaba. Asuka madoda. Phela lapho umfana sasamgcoba ngempela ka indaba yokudlala. Hayi laligcoba ke bafo lapha. Laligcoba ngempela ke lapho. Hayi Sasamgcoba laligcoba. ngempela ke umfula. Awa. Oh, hayi lapho wayegxobile inyoni omthakathi. Hayi wagcoba bafo lapho ukhuzani wagcoba ngempela. Hayi kancane. Wehe. Umntanami, awumntana. Hayi phela isiZulu sithi asikho esiguga namaxolo aso bafana. Hayi kanti asigugile wena ukuzana sigugile khululeka Ngoba sicebulile. Bawacebulile amaxolo. Hayi no, hayi mhlambe nokuba busy kakhulu kuyamshaya mhlambe. Nokuba busy kakhulu. Angeze awubhizi kakhulu phela ukhuzani iyaqashwa mfethu ethe eqashiwe ebekufanele ehlele nemicimbi ebalungiselele imicimbi yonke. Yabona yayithi kodwa kuyoqhamuka umfana obediyanga isibhamu. Hayi bafule ngoma ngiyayithanda. Hayi